Kulomndeni. Osezulwini, ekuseni Nkulunkulu, sifike sehlabelele sathi akekho umhlobo ofana nawe. Samemeza uthi wasilanda ekufeni ezonweni zethu, wasipha Nkulunkulu ukuphila okungunaphakade. Nxa sisebabi, wena wasithanda Nkulunkulu, wangasibaleli izono zethu. Abese Nkulunkulu ufaka umoya wakho ophilayo, umoya oyingcwele, umoya oyiqiniso, umoya ongukuphila, umoya oshintsha isimo, umoya ogcwele inkazimulo yasezulwini, umoya onamandla okuvuka kwabafileyo, umoya okwamenyezwa bathi akube khona ukuthi bazenza lezi zinto zaba khona, umoya who establish things forever and ever, umoya omisa ingunaphakade libe phambi kwethu, umoya osikhombisa indlela endleleni. Lithi lizwi lakho, Baba, bonke abanomoya kaNkulunkulu bangamadodana kaNkulunkulu. Ey'nhliziyweni zethu siyathobeka Nkulunkulu uma phambi kwakho njengamadodana akho, njengezindlalifa zasezulwini. Kodwa Nkulunkulu, ingxenye yethu iyabubula ngaphakathi kithi. Siphile ezweni nabantu abanganawo umoya kaNkulunkulu, sihambisa okwabo, sifana njengabo. Ilizwe liyasibheka lingawuboni umehluko. Babe wethu osezulwini, nazi izimvu zakho seyihlangene Nkulunkulu ney'mbuzi nokhula endleleni. Babe wethu osezulwini, bongeke yini wasithethelela, bongeke Nkulunkulu wasenza kahle. Baba osezulwini, sondela phambi kwakho, sihlabelele, senze konke, kodwa ukwenza kwethu uNkulunkulu akusho ukuthi singamadodana kaNkulunkulu. Siphile ezonweni uNkulunkulu, singakwazi ukuhlambuluka, singakwazi ukubuyela enkosini. Sikhohle ukuthi thina sibokhethe, we are a royal family. Sikhohle uNkulunkulu, singabantwana baNkulunkulu, siyindlalifa lasezulwini. Sikhohle uNkulunkulu ukuthi umoya owavusa uKristu uphila ngaphakathi kithi. Lamandla amvusa mthukula uNkulunkulu ekufeni okuvuna phakade, lamandla abhoboza ihayideni sayivula yavela ngalana, lamandla amkhipha kwabafileyo wabonakala ehamba hamba, lamandla ovuka labafileyo abakhombisa izandla athi, "Bonani, kungimi." Lamandla awamemezele wathi, "Ukuthula makube kini." Baba oyingcwele, siyakhuleka Nkulunkulu ekuseni, simemeza izwi lakho, sikhumbuza nazi isikhumbuzo kuthi thina singamadodana Nkulunkulu, thina Nkulunkulu we royal family, thina singamanxusa, thina Nkulunkulu singabakho. Siyakhuleka Nkulunkulu ekuseni, sikhumbuza nansi indaba Nkulunkulu, uthi umfowethu ohleli kwesandla sokunene sikaNkulunkulu, thina Nkulunkulu singumfuziselo wakhe ezweni. Thina fanele sihambe ngendlela behamba ngayo, funa sinyathele ngendlela benyathela ngayo, funa senze njengoba yena wayenza. Abawethu engcwele, siyakhuleka ekuseni, emini uNkulunkulu, sikunikeza udumo naluthando olungaka ukuthi singabiza ukuthi singabantwana baNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu nokwazi ukuthi thina wasazi umhlaba ungakasekeli, wasimiselana ukuphila okungunaphakade. Thinta uNkulunkulu nansi ibandla lakho. Bangavumi uNkulunkulu amabandla engaka ezweni. Abantu beyiqambela namabandla, abantu bezakhela nama-association. Bangavumi uNkulunkulu sifane nabo. Bangavumi uNkulunkulu ongavumi babo sezulwini. Amandla obumnyama angene edala uqhekeko ngaphakathi kwethu. Bangavumi uNkulunkulu amandla esitha asibuse. Sikwazi ukuphila ezonweni, siqhubeke sikhonze sisezonweni. Akube nomehluko, akube nomgqwele kunansi ibandla, ngoba la kunamoya kaNkulunkulu khona kunenkululeko khona, la kunamoya kaNkulunkulu kunobungcwele khona, la kunamoya kaNkulunkulu kunendumiso khona, la kunamoya kaNkulunkulu there is liberty, la kunamoya kaNkulunkulu kuyatuswa ezulwini, la kunamoya kaNkulunkulu kune-breakthrough, la kunamoya kaNkulunkulu kunokukholwa, la kunamoya kaNkulunkulu kunokuphenduka endleleni, la kunamoya kaNkulunkulu kunendumiso ekhaya ezulwini. Abasezulwini, ungavumi sefani nabantu bonke uNkulunkulu, thina sibokhethele. Baba oyingcwele, silekelele emizini esihlala kuyo, emsebenzini la sikhona khona. Umoya kaNkulunkulu mawubuse. Mawungavumi uNkulunkulu ubuse ey'nhliziyweni zethu, kodwa mawubuse enyameni yethu, mawubuse engqondweni yethu ngendlela. Nkosi. Lizwi lakho liqinisile, lizwi lakho liyawuhlumelelisa umphefumulo. Abamendulo behamba ngelizwi lakho, behamba kulo liphelele uNkulunkulu, aleshodi ngalutho, lingcwele lona lodwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba oyingcwele, siyaqonda ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa, kodwa ngawo onke amazwi aphuma uNkulunkulu emlonyeni wakho. Siyakhuleka Baba kunathi indawo, sivusela abantu abazolimemezela ngeqiniso, sivusela abantu abazoliqonda izwi kaNkulunkulu, sivusela abantu abazohamba ngalo kukuhle kukubi, sivusela abantu abazothi usho kanje uJehova Sebawoti, sivusela abantu abazosimisela iy'miso zasezulwini, sivusela iy'nceku uNkulunkulu ezizoma eqinisweni likaNkulunkulu, sivusela ibandla elizolazi ilizwi likaNkulunkulu, sivusela ibandla elizohlabelela lithi linomelusi lihamba endleleni liyalizwa lizwi lomelusi, ngoba ngempela lilizwa izwi lomelusi. Babe wethu, siyabonga. Ungavumi lizwi lakho lintshontshe uNkulunkulu noma ngayini ebandleni. Bangantshontsha inhlupheko babe, bangantshontsha injabulo, bangantshontsha kweswela. Lizwi lakho liphelele, lizwi lakho liyaphila, lizwi lakho lingcwele, lizwi lakho liyindlela ekhaya, lizwi lakho linamandla okubhodloza izinto, lizwi lakho liyanqamula izinto ezimbi, lizwi lakho liyaqinisa amadolo, lizwi lakho liyavusa ithemba endleleni, lizwi lakho lingumhlahlandlela, lizwi lakho lifaka inhlakanipho kolimileyo, lizwi lakho linamandla endleleni. Siyakhuleka Babe, sibe ibandla elimile uNkulunkulu phezu kwanalidwala okulizwi lakho. Lekelela uNkulunkulu sisime phezu kwanalidwala. Izwi lakho lazwakala ka-Israyeli entabeni yaseSinayi, mhla kuzwakala izwi lakho abantu lebebezona bevale indlebe bathi la mazwi ayamangalisa, azwakala njengomfula ohlokomayo. Izwi lakho liyaphila Babe wasezulwini. Abonga uNkulunkulu bonke abangamadodana kaNkulunkulu banomoya kaNkulunkulu. Baba ingcwele, asiphumele into esiyiqonde ukuthi sinomoya kaNkulunkulu. Ngeke savuma nama-curses akithi ahambe kanye nathi, ngoba thina sinomoya kaNkulunkulu. Ngeke savuma nokukhulunywa ngabantu kuhlale kithi, ngoba thina sinomoya kaNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu savume nenhlupheko ibuse kithi, ngoba thina singabantu bamoya kaNkulunkulu, siyindlalifa zasezulwini, singabantu abahamba ngamoya, singabantu abakhuleka ngamoya, singabantu abalalela bekumoya, singabantu abahlabelela bekumoya, singabantu abanikela bekumoya, singabantu abalalela bekumoya, singabantu abenza izinto kamoya. Abantwana, siyakhuleka, dala umehluko empilweni zethu. Unkulunkulu osezulwini, nalibandla phambi kwakho uNkulunkulu, abanomoya.